Sikhulekile emakhosini. Siyanemukela bantwana bekhehla. Sisaqhubeka nayo isizini yethu-ke yokwelulana ngekhubalo. Lapha sizosiza labantu laba abanenkinga yey'chitho engathuki kubona. Bahlushwa zilwane, bahlushwa izinto. Ziningi iy'ndlela zokuxosha isilwane emzimbeni kumuntu. Kushiyana ekuthenini isilwane esikanjani leso esisuke sidila naso. Njengamanje la sizodila nesilwane sentaba, isilwane sesiduli. Uma usuke uvuselwe isilwane sentaba noma isilwane sesiduli. Sikhuluma ngemikhovu, uma kuvuswe imikhovu. Wathunyelelwa ngayo. Inokuphuphisa kabi. Uphupha ukhuluma wedwa, nokuphupha ungathi uwumuntu ohambayo. Nokuphupha uwumuntu ongathi uyathwebuleka. Isikhathi esiningi uwumuntu ungathi khona la abizwa khona kunabantu abakubizayo ungabazi ukuthi bangobani. Nokuzwa amazwi engathi khona abantu abakhulumayo. Asisebenzise le nduku-ke ukuze sisuse lelo thunzi lelo noma sisuse lobo buxokoxoko ongabazi buqhamuka ngaphi. Uma wukuthi imimoya ekwenzisa leyo nto leyo kuzovela obala, kuzozwakala ingxoxo. Uma wukuthi imikhuba yabathakathi noma izinto ezenziwa ngabantu kuzovela futhi. Ngithanda ngoba-ke le nduku engizoyikhipha lana induku eyisigezo esihle kabi esikwazi nokuthi siveze izinto obala. Okay, ake siqale-ke la. Sinana induku yethu ehamba phambili. Umqokolo lo. Umqokolo. Abanye baye bathi uphahla ecwathi. Umqokolo-ke muhle kakhulu ekuphenguleni amathunzi nokususa izinto ezizithiyo empilweni nokuqhelisa imimoya emibi. Idlozi elibi liyaqhela la uma usuke unedlozi elibi. Uyakwazi futhi ukuthi akubonise lapho ogeja ngakhona ey'bonakalisweni zakho noma ey'thunyweni zakho. Le nto ikuvulela umhlahlandlela ngoba ibe seyisondeza lezi thunywa kuwena ezihlambulukile ey'kwazi ukuthi zikhulume ngemfihlo yekusasa lakho. Ngoba kahle kahle ukwelapheka kwesiphiwo sakho noma ukwelapheka komsebenzi wakho kulele kubantu abakuphethe bona ngqo. Hhayi kumkhulu nogada, hhayi komunye umuntu, kodwa kulele kubona ngqo. Kufanele thina sibakhulumise ngempande. Uthatha le mpande-ke igxolo leli. Siyokhanda lo muthi wokuthi sigezele amathunzi esingawazi ukuthi aqhamukaphi. Abanye bathi isilwane, abanye bathi idlozi. Sesifuna ukuthi siqonde-ke ukuthi iyini le nto. Uzothatha lo muthi bese umthathela la. Uthi nakhu akubonakali lapho ukuthi ngifakeni phakathi. Iminenke le yentaba igayiwe. Amagobolondo lawa eminenke yentaba igayiwe yayimvuthu. Izosiza kakhulu ekutheni ususe lezi zinto ey'belethisiwe njengoba uye ubone nje lo mnenke uhlezi ubelethe isigubhu eqolo. Kuyasiza kakhulu ukuthi sisuse lezi zinto ey'belethisiwe. Uphinde kube muhle ekuvuleni inhlahla nokususa amathunzi nokususa idlozi elibi elisuke lihlezi emahlombe. Bese-ke sizoba nenduku yethu futhi la ezosisiza ukuthi sisuse la mathunzi. Buka kahle-ke lapha eduze ubulongwe behhashi lobu noma amasimbane ehhashi. Uthi nakhu asegayekile kodwa uma ubheka kahle into ekanje agcwele lapha. Amasimbane ehhashi lawa uzowafaka nawo kulo muthi wakho ozobe uyogeza ngawo. Uzowafaka amasimbane ehhashi asiza kakhulu ukuxosha le mimoya emibi. Uzophinde wenze kanjena-ke. Uzobe usuthola ubisi lwembuzi. Ufuna ungitholele ubisi lwembuzi. Uma imnyama ingaba yinhle kakhulu leyo mbuzi, kodwa-ke noma yiphi imbuzi lungasebenza. Ungitholele ubisi lembuzi. Uzohamba ugezela ngale nto lena phezu kwesiduli. Awuzukusivula. Awusivuli isiduli ufike ume phezu kwaso sivalekile sinjalo. Uyageza phezu kwaso. Ngale ntelezi engikhuluma ngayo. Le ntelezi le uyafaka amanzi ngokuthi ubisi lwembuzi suke luncane. Uthi nje hasha amanzi wenzele ukuthi kugezeke kube yinto ethe ukweluleka. Kodwa nje ubisi lwembuzi kufanele lube luningi. Uma ukuthi uyalithola oluningana ungalifaka lube luningi. Bese ufaka amanzi akho bese uhamba uyohlamba ngale nto. Uqalekise amathunzi.
uqalekise amadlozi amabi awabuyi kuwena gogo lana ngiqinisekile. Uma ungafaka futhi inyongo yembuzi, inyongo yenkukhu I mean, inkukhu emnyama, lapho uyobe uyinikeze amandla, uyinikeze nomhlabelo othize ukuze ikwazi lento ukuthi iphakame isebenze. Loku kuhlobo-ke lokulahlwa noma lolu hlobo lokusetshenzwa bafowethu, lona lu-involve amakhambi amancane ambalwa kodwa lujulile, luyinto edinga umuntu oyaziyo. Ngiyakwazi ukuthi ngikulahle ngale ndlela yokulahla. Angizukuyisho inani lakhona, angizukulisho, mhlawumbe ngingawumuntu othi cha nomkhulu ngicela ungenzela, ungigeze ngalolu hlobo lwebhavu ngoba lokhu ungakwazi ukuyihlanganisela wena, akuyona into enzima, ungakwazi ukuyihlanganisela. But-ke abanye abantu bethanda engathi no, engalekelelwa uyena umkhulu. Akunankinga-ke kulaba abafisa ukuthi ngibenzele, kodwa into ongakwazi ukusihlanganisela yona le. Siyathokoza-ke kakhulu nge-support nakho konke abantu abasenzela khona okuhle. Abantu basibekezelele uma kusuke kunama-delays eku-upload-eni amavidiyo, but sizama ngakho konke ukuthi si-upload amavidiyo. Khumbule kahle umqokolo, ugobolondo lonwabu, amasimbi ehhashi, bese ungitholela ubisi lembuzi.